Uma enkantolo kuphasiswa imithetho sekuzogcina kuyaphoqa kahle kahle kumele kube khona abantu abazobe bengabakwaZulu bazobe bebuka lowo mthetho ukuthi uphasa ngaphansi kweso likabani kuvume obani, ngoba inkantolo kufuneka ikwazi lokho inkosi yenkantolo ukuthi aziningi indawo ongadlalelwa kuzona kodwa emsamo akudlalelwa khona. Uma ngabe inkantolo iba nemithetho ehlezi iphasisa iveza imithetho eminingi othola ukuthi ingokucindezela isintu noma ingokubulala usiko lakwaZulu, lokho sekukhomba ukuthi manje sekufanele ngisho amakhosi akithi akwazi lento ukuthi ayisukumele kahle kahle ukuthi sizophila mpiloni uma ngabe kuzovumela abantu abangasazi isintu ukuthi begunyaza umthetho ocindezela isizwe sakaZulu. Isizwe sakaZulu emlandweni uma ngabe siwubheka salwela kanzima kabi, kunabantu abagcina bedlula inqwaba, kuney'godi noma kuney'hlava ey'ningi ezenzeka kaZulu mhlasimpe ezagcina kwangenzeka ngisho inhlambuluko yazo ngezimo zokuthini na, ngezimo zokuthi kwakuliwa kulungisa izwe ngalesa sikhathi. Manje-ke leli zwe lakaZulu ngoba lilikhulu lingaka nje lalwelwa kanzima kabi. Manje uma ngabe kuzoba khona imithetho eminingi ecindezela izwe noma ecindezela uZulu, lokho kubuyisela emuva uZulu ukuthi shuthi kuzogcina sekufika ey'hlavini ey'ngafanele, ngoba one, ingodosi ayikakaze yafanisa nomuntu oganile onkosikazi, ngoba ngithi nje inkantolo ayiphume ey'ntweni zesiZulu ayingangeni egamanxentweni zomsamo. Uma ngabe kusuke kuphuma iy'nkomo kushiswa impepho zisuke y'landa umakoti lapha lezo y'nkomo lezo, ile bhayi leyo akusiyena unkosikazi. Ayikwazi inkosi yenkantolo ukuthi ngazofanisa ile bhayi nomuntu, ngoba lo mthetho wawo ungangcono ukuthi ushicilela kumuntu okuthiwa umeniseke nacaca naganiselana. Lowo muntu lowo noma kuthiwa usamfuni kodwa lowo muntu usuke mhlampe nengxenyana nayo ey'ntweni zakho noma empilweni yakho, akukwazi ukuthi kuzokhulunywa ngale bhayi. Leyo le bhayi ingakwazi ngisho ukwenza izinto ey'ningi la ekhaya, kunezindlu engakhoni ukuyingena ngesimo sokuthi seyile bhayi. Futhi okwesibili ngizolibeka ngaleli igama lempela laphesheya noma labelungu ukuthi le bhayi. Futhi okwesibili kwayona ingodosi ingakhoni nokuthi izikwazi ukuthi ihlale esithebeni, ngisho ngabe kuthi uyilandile ukhiphe le nkomo wayilanda wazohlala nawe ekhaya, ayikhoni ukungena esithebeni. Uma ngabe kukhona izimo ey'phoqayo ukuthi lowo muzi awunabani kuhlala ingodosi khona, iyakhangezwa ngoba ayikakabi unkosikazi, ayikacelwa ngenyongo. Angingafaniswa ile bhayi. Ukulobola kusho ukuthi sekuwumuntu lo ukugarantiya ukuthi nizoganana naye noma nizoshadana. Yingakho ngisho eminye imicaco iphela ngisho sekusiniselwene, ngoba ayikho into eyigarantiyi ngaleya nto. Manje-ke uma ngabe kuzoqhamuka imithetho eseceleni ezophasiswa, ziningi into engenziwa engabhekelela la eSouth Africa. Kungabukela ukuthi abantu bokufika ngabe banawo amaphepha ngoba behleli la. Kungabukela ukuthi imisebenzi abayenzayo ukuvula amasaloni, ukudayisa ey'ndaweni ey'kude, ngabe kufanele lokho ukuthi bezokwenza noma kumele kube nomuntu onephemithi ngoba nakho ezoba uthisha, ezoba yiphoyisa noma ezokwandisa ama-skills esingenawo thina eSouth Africa. Ziningi into engabhekelela inkantolo ihlangene nohulumeni. Inqwaba kabi kwey'ntweni zesintu. Ngiyafisa noma ngiyacela ukuthi bephume ngoba kusasa lonto izosilimaza thina, ngoba emsamo laphana akudlalwa. Yabona uhulumeni nenkantolo noma nani noma kuthiwa ubani nje engadlalela kuzo zonke izinto kodwa engagamanxa emsamo, bengadlala emsamo ngoba umsamo uphethwe amadoda. Yingakho ngisho kunenkinga entombazaneni uyilobolile, uma kuwukuthi mhlawumbe isishawe ngesichitho noma sekukhona izinto engasayiboni kahle kulowo muntu oyisoka lami, ithatha isinqumo sokuthi uma ngabe uthi mhlawumbe bingenayo ingane nalowo muntu, ithi ma ngiyamyeka ubani angisaboni ngiqhubeka naye. Mhlawumbe uthi abakuyenza kube zibanga, abanye kwenze mhlawumbe ukuthi bahlukana ngoba kuney'zathu, mhlawumbe sebuyela ngizohlukumezeka ngento ey'ningi aseyibona kuyena lowo muntu wesilisa somlobola. Eyithi intombazane ma ngimfonele ngathi akalanda iy'nkomo zakhe. Leyo nto leyo ikuvezela ngokusobala ukuthi umuntu uma usamlebhayile sekuney'nkinga, kusengenzeka ukuthi iy'nkomo y'buyele emuva lubo kwakhe lo mfana ngoba noma lo mlisa, ngoba kusuke lapho kungakabi nanto ephathekayo etheni, yize sekuphuma iy'nkomo ngoba lezi y'nkomo shisela impepho kwabikwa emsamo ukuthi ziyakwabani ngoba yihamba nje, ngoba zihamba-ke ziyakwabani. Lapho ma ukuthi-ke intombi ubeseyonile umfana, kuzosala inkomo kamama nekababa ngoba umthetho kawuvumi, ngoba esethi nje ayilandwa inkomo. Ngifuna ukuveza lokhu kwaZulu, umthetho awuvumi ukuthi intombane ilotsholwe kabili. Uma ngabe thina abakangema siyilobole mhlawumbe sakhipha isithupha seyinkomo kwase kuba ukuthi kuba ney'nkinga, kuba nengqinamba, kufanele uma ngabe ingekho ingane yethu laphana kulandwe iy'nkomo, kusale iy'nkomo zasekhaya izona ey'ngaphumi okuyinkomo kamama nekababa, ngoba uma usuhlangane nawe yona khona inani okumele lisale ngale. Uma ngabe unengane
azibuyi iy'nkomo ziwele enganeni automatically. Uma ngabe kuwukuthi ngizocela ingane yomuntu kube ukuthi mhlasimpe akakafiki ekuthenini mhlampe siba nomntwana, ubese kuba ukuthi iba nephutha noma nami ngenza isihlava ukuthi mhlawumbe ayikwazi ukusimela kugcine kuphoqa ukuthi sihlukane. Uma ngabe lezo y'nkomo yibuya noma kuthiwa kuphoqa ukuthi yilandwe, uma ngabe inkosi enkantolo ethi umuntu osumkhiphe le nkomo oqala unegunya noma unelungelo lalamthetho abawuzama ukushicilela, bavumelane nobani ngaphansi kweso likabani. Yini into zesintu uma ngabe iphasiswa le noma inkantolo uma ngabe iba nomthetho kungabe bikho kona ngisho yedwa umuntu wazi isintu ozokwazi ukubheka ukuthi lonto leyo ngabe ilungile noma ikufanele ukuthi ingaya kubantu bakithi abamnyama. Angingabulawa isizwe sakithi kaZulu, angingabulawa. Ngiyazi into ey'ningi ezenzakala amakhosi awayishayindi awayingeni into ey'ningi amakhosi. Angazi mhlawumbe ukuthi yini le engake yathengiswa amakhosi akithi kwaZulu, angazi ukuthi yini le athengiswa yona engaka ngoba kwakungenje kuqala iwona kwakumele anyakaze kuqala anyakaze abize amabutho uma kukhona isimo esingahambi kahle kwaZulu. Akukwazi ukuthi kunemithetho ekuzothiwa ingodosi izofanisa nomuntu engathi unkosikazi. Nani abantu bakaZulu niyasidayisa ninjalo. Awukwazi ukuthi ubhanqe imishado ewu-2 ngoba inkosi enkantolo obingenelela noma inkantolo ngoba ingenelela nje ey'ntweni kanje ingoba nathi asizazi ngobani. Namhlanje uyashada usugijima ehholo khona namhlanje kwenziwa nje nidada ngisha amavoshe emahholo ngobani siwuZulu singamathatha sifuna ukubukwa siyathatheka. Yingakho-ke namhlanje kuzoba nekhona imithetho eminingi ebulala isizwe sakithi kaZulu. Uhulumeni benenkantolo kuningi abangakusebenza bekulungisela kwaZulu. Bengashintsha nge-system education le scam ukuthi ungafunda 12 years kufanele ukuthi uyavakasha esikoleni awukazi lutho, awazi ngisho ukukhanda iketelo ku-12 years, awazi ngisho i-ayini kulungisa ku-12 years. Shuthi wena ubuvakasha esikoleni usazophuma lapho uqala phansi uyofunda. Engabe uthi uphuma grade 12 uyagraduate uthola umsebenzi yasebenza. Ningi into engashintsha i-system la South Africa, ningi into engashintsha engalungiswa. Hayi isintu, hayi isintu. Isintu nje abantu abangasibuyelela isintu. Nani-ke nina ngoba kade nani-ke nihamba nenze yonke into ngoba kuthola umuntu engaveza ngisho ubufakazi nje enambe nithatha ama-tray lapha nemzini abantu niwadla. Le nto isibophisa ngabantu besifazane kusho ukuthi thina amadoda kuleli zwe ngempela siphumule ecebo lethu ngoba lo mthetho umude ubheka ufuna abantu besifazane futhi. Kusho ukuthi thina amadoda sohlele singenandawo noma singenasabelo kahle kahle. Kulungile uhulumeni engathatha over noma ikuphi hayi emsamo ngoba uma ekhuluma uma ngabe kukhulunywa inkantolo uma ngabe lo mthetho uphasisa ingakho ngize ngikhuluma mphathi uhulumeni ngoba zonke into ezenzakalayo isuke zazeka kuvunyelana obani abasuke bekhona abakwaZulu. Ubani osuke khona osuke ebhekile owazi isintu ukuthi lento le ikufanele ukuthi ngayizweni la ikufanele ukuthi ngayizweni. Abantu abahlukanisa ingodosi akusoze yafana nonkosikazi. Ingakho nje ngisho inkomo ngabe ingane ingekho zikwazi ukubuya ngoba kuzombopha lo ababuthadle kabili ngengane yakhe. Awuvumi umthetho. Uma ngabe ukuthi abangembambisa inkomo zo6 zahleli lapha abakwazi abakanquma luphinde bambise inkomo kulowa muzi ngoba mawuthi bekuwamkhize ngoba abakwangema bagcina awukwazi ukuhambisa inkomo phezulu awukwazi ukubona intombi phekwe inkomo zengindoda. Yingakho kumele kube khona inani elibuyayo uma ngabe ungenayo ingane nalowo muntu. So kuseyile bhayi leyo akukabi unkosikazi. Sezosala izinkomo ngaphandle nengane futhi akubuyi inkomo-ke lezo nkomo yiwele ngane kuze kushiwo kuthiwa ngoba bese kukhona akukhiphile akathatha ingane yakhe ibuyele ngakena ngosiko finish. Ngoba uma ngabe yeko leza inkomo kuzoba nomkhokho ukuthi leya ntombazane akekho umuntu ozokwazi ukubona ubukhosikazi kona ngoba kuney'nkomo ey'khona futhi le ndoda ubaba usezodla kabili icala lelo kwelamathongo. Awukwazi umkwela iy'nkomo ey'mbili. Imithetho yenkantolo ayiphume entweni zesintu, ingayibeka imithetho eminye kodwa hayi entweni zesintu ngoba njengoba kukhona umthetho ongathi ukuthi uyashicilelwa nje usugamanxa emsamo yobaba mkhulu bethu ngoba kusasa sizovuka ney'nkinga ey'ningi kusasa ngampela kube ukuthi lento leyo into evumelekiwe noma eyaziwayo igcine isifaka amadoda ey'ntweni ey'ningi. Ake sivulekeni bafethu imiqondo, ake kuyogcinezela isintu. Abantu ake begcinezela isintu. Isintu siyagcinezela ngendlela ey'ningi ngoba ngisho sikhuluma kunabantu abangakuthathi serious kodwa isintu siwukuphila. Isintu futhi abe sikhona ngisho ey'koleni baningi abantu abangasithathi serious isintu futhi abe kunama-show amaningi ngisho kuma-TV aveza ngesintu kulanda abantu abaningi abazokwazi ukuthi beluleke abantu ngoba iy'ngane ey'funda iy'kole zifuna ukubanjwa ey'koleni zathu. Uma umithisa ingane yomuntu uyimithisela kubo yicala, uyivulela kubo yicala. Leyo nto ufune ukwazi ukuthi ukhweleta inkomo kamama ukhweleta ihlawulo. Abayazi abafana abaningi lonto bazi ukuthi ngibulala nentombazana uma ngabe ukhipha intombi nawe uyisoko ukhipha ingane
ulana ingane uthi intombi into awu kungcono biqale kumina abazi ubungozi bokukhipha ingane emntombini ukuthi kusengenzeka umshado wakho ungahambi kahle kusasa kuloyo mshada sekuluza lokwazi zakubo kwale ngane inkantolo ayingadlala into ezisinto even noma uhulumeni uqobo naye akekho umuntu onelungelo udlala into ezisinto lalela kakhulu kabi izwe lakaZulu namhlanje kusenenhlambulo eziningi ngabe zenzeka kwazi kwaphuma ngisho kubulawa ushaka kwaphuma ngisho igama lithi ngesizilibuse ngoba namhlanje sabhajiyo nesingamaZulu sivula izinkinga ezingaka nje wonke umuntu ufuna ukusuweze la sikolozele ingoba vele ngeke silibuse kuyoze kuyoshwele zethuneni leli gama lakhe sho ushaka ukuthi sha ngoba uprofita siyalehlisa ligama namhlanje owathi ngesisilibuse thina amaZulu inkantolo engabhorekela esitwini inalo ilungelo kwezinye izinto kodwa hayi emsame ubabamkhulu ngiyabonga